Ababukeli bayithumelile imibono yabo ngevideo malungana nemigomo emisha yokunqanda ukusabalala kwegciwane icorona. Bengibona ukuthi mina ukuphuza akube mhlawumbe kabili ngeviki. Mhlawumbe yakhetha insuku nakhona kuba amabili. Laba abafuna ukuphuza ngeweekend engaphuzwa nhlobo ngoba ukuhlangana kwabantu esikhathini sanamhlanje kunalesi sifo akona umqondo omuhle. Lento siyangiduba lento nje. Sithanda ngimiqale ngempela. Sengidubekile vele. Yabo. Uma manje sizophakamisa indawo zebiya. Nithi lapha nibiya manje ngoba phela mina ngiphumela ngo7 emsebenzini. Ngimambo emsebenzini ngidlule ngishayela i1 noma i2 nyane. Hayi mina ngisabona ukuthi kuzokwenza umehluko umsakazo ngoba still kuyafana. Manje bayobekile umthetho but still isibalo solo siyakhuphuka. Cabanga manje masizorishe 202 phela lokho khomba ukuthi nje kusayidinga. Amasilandele yonke lemigomo yona nokuba ilula nyani kodwa ke sothini masenzeni konke uhulumeni athi masikwenze.